Okay, ungathanda ukuthi nje siqephu kancane usichazele ukuthi kena imayilana nani leyo mfihlo. Imfihlo emalana nendaba yemali. Usho ukuthi retrenchwa ngo-2020 Okay. emsebenzini. Ngeyikhathi ze-COVID. Yebo, isikhathi ze-COVID nje hayi wangiphelela mina umsebenzi base benginikeza imali zami. Kodwa umama ngangamtshela ukuthi imali siyiphumile. Wangamchazela ukuthi imali isiphumile. Yeah. So uhlele ekhaya nje wathi wazi ukuthi kusalindwa imali. Usalindele ukuthi imali izongena isizoba khona. Yo baba uNgcobo manje ngoba uthi kena wazi ukuthi kena yakaphumi. So imali siyaphuma. Siyaphuma imali. Ibambe lapho baba uNgcobo asimfonele umama wekhaya. Umama wekhaya kambe uthe uba into bengakutsheli yona ukuthi leyo mali seyaphuma. Hawu kahle baba. Ngafihla ngoba bengitshela ukuthi ngifuna ukugembula ngiyandise le mali ukuze sibe nemali eningi ekhaya. Ngeke baba. Yini into ngitshela yona? Hayibo. Usukhuluma indaba enkulu manje. Mahadebe? Yebo sisi. Ubuthi imali bekunesikhathi singakanani nilindele le mali? Hey, uphelile unyaka. Uphelile unyaka. Okay, mawuthi uyambuza bejwayele ukuphendula athini? Uvela ngitshela ukuthi imali ayakaphumi. Sanibingelela ababukeli emakhaya kwi-Blaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli with your girl uLongstar. So namhlanje sivakashelwe ubaba uNgcobo. Ubaba uNgcobo uhle kulesi sihlalo ngoba ukhona imfihlo afihle kuyidalula kunkosikazi wakhe. Sabona baba uNgcobo? Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Hayi siyabonga ukuthi ke na uzivashele la kwi-Blaqlife TV okusho ukuthi ke na khona lolu daba ofisa ukudalula. Ubaba uNgcobo siqale la ubaba uNgcobo. NguNgcobo mina. Uhlala eWaterloo. Uhlala eWaterloo. Yeah. Ngabe usebenzela kuphi ubaba uNgcobo? Bengisebenza angisasebenzi nje ngamanje. Awusasebenzi. Bengisebenza e-airport. E-airport. Okay. So ngoba ufikile kuyisikipha uhlelo lethu lithi sikhipha imfihlo okusho ukuthi khona imfihlo ofisa ukuyikhuluma ofisa ukuyigonyuluka. Yebo kunjalo. Ngabe iqondiswe kuba? Iqondiswe kumama wekhaya. Umama wekhaya. Okay, ungathanda ukuthi nje siqephu kancane usichazele ukuthi kena imayilana nani leyo mfihlo. Imfihlo emalana nendaba yemali. Usho ukuthi retrenchwa ngo-2020. Okay. Emsebenzini. Ngeyikhathi ze-COVID. Yebo, isikhathi ze-COVID nje hayi wangiphelela mina umsebenzi base benginikeza imali zami. Kodwa umama ngangamtshela ukuthi imali siyiphumile. Wangamchazela ukuthi imali isiphumile. Yeah. So uhlele ekhaya nje wathi wazi ukuthi kusalindwa imali. Usalindele ukuthi imali izongena isizoba khona. Yo baba uNgcobo manje ngoba uthi kena wazi ukuthi kena yakaphumi. So imali siyaphuma. Siyaphuma imali. Ibambe lapho baba uNgcobo asimfonele umama wekhaya. Umama wekhaya kambe uthe uba? Umabhongani Mahadebe. Umama unjani nje ungasumchazi? Noma sesimdabulele udala leyo uzothatha kanjani? Hayi yena unolaka. Unolaka. Alifakwa. Ingakho kube ngalolu ukuthi ngivele ngimtshele nje. So masumletha la kumabona kude ezobona wonke umuntu kuzoba njani endlini? Angazi. Konke kuyena ukuthi uzothatha kanjani indaba kodwa ke still bekufana bekuzoba yimpi noma besokhuluma sesibabili. Babukele emakhaya ake simthinta uMahadebe khona uMr Ngcobo ezokwazi ukuthi amtshele lolu daba olungaka. Mawucabanga uzoyibamba? Hayi uzoyibamba. Uzophendula. Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ulungile lo khulumayo wakwe Blaqlife TV. Ngicela ukubuza ngakwazi ukuthi ngikhulume nawe?
Yebo, singakhuluma sisi. Okay. Thank you. Ulungista ngiphuma ka Blaqlife TV. Ngihleli no Mr Ngcobo la ohlelweni lethu lithi sikhipha izimfihlo. Okusho ukuthi uMr Ngcobo kunodaba afisa ukuxoxa nawe olumayelana nento esimdlanga phakathi akasakazi ngisho nokulala ebusuku. So ubona ukuthi akeze la ekhaya ukuze akwazi ukukhuluma nonkosikazi wakhe. Ngaba ngikhuluma naye ngithi uMahadebe. Yebo, yena Mahadebe. Okay, ngisacela ulalela ubaba uNgcobo ngala. Yebo sisi, nale. Yebo sawubona ma. Yebo baba, njani? Sikhona sikezwa kuwena. Ngiyaphila. Kwenze njani baba? Ngifonela baba mamona ukuthi kwenze njani? Ngithe ngibhalele la kamabonakude ukuze ngiveze lemfihlo esengigcina isikhathi eside. Baba, wangithusa manje. Eyani imfihlo? Ngiyazi ukuthi wena luke ngadilizwe emsebenzini ubulindile ukuthi kunemali ezophuma emsebenzini ukuze nathi sikwazi ukulungisa inkinga zethu nokukhokhela izingane esikoleni. Into abengakutsheli yona ukuthi leyo mali seyaphuma. Hawu, kahle baba. Ngafihla ngoba bengitshela ukuthi ngifuna ukugembula ngiyandise le mali ukuze sibe nemali eningi ekhaya. Ngeke baba, yini into ngitshela yona? Hayibo, usukhuluma indaba enkulu manje. Mahadebe? Yebo sisi. Ubuthi imali bekunesikhathi singakanani nilindele le mali? Hey, uphelile unyaka. Uphelile unyaka. Okay, mawuthi uyambuza bejwayele ukuphendula athini? Ubela ngitshela ukuthi imali ayakaphumi. Ayakaphumi. Buye uzame nje njengonkosikazi phela umama wekhaya uyazi ukuthi thina siyakha. Buye uzame ukuthi asifone phela sithinta inkampani sibuze usikwenzakalani. Yeah, bengeke ngithi mengisho kanjalo akhombisa ukuthi nje akekho interested ukuthi siye enkampanini yakhe. Oh, beshona lena le. Yashona lena le engafuni ukuphumela obala. Mr Ngcobo, i-gambling sonke siyazi ukuthi ke na iyadonsana yehehana. Kodwa ungathi mhlawumbe ulahla u500 uthi ukubaleka kancane ngoba phela imali owaziyo le ukuthi kufanele uyisebenzise. So bungakazi lahlekelwe imali. Ibike ilahleke imali ukuthi ngelilanga iyalahleka, ngelilanga ngiyiwine yabo. Kuba khona lokho mawugembula ukuthi ayi nje belahlekile leyo 5000 olahlekile ayi mangafaka more kusasa kungenzeka noma uthola 50000 Yenzeka uthola 50000. So angixoxela ngalolu suku la eyalahleka khona ke yangempela. Mhlambe ingakanani and yalahleka kanjani? Imali vele ziphuma kancane uthi 10000 20000 mawugembula uyungaboni ukuthi sewulahlekelwe imali enkulu. Nami ngibone ngathi ngoba isiphela yonke imali enginayo ukuthi hayi ngempela ekusempeleni isimo siyabheda. Ngaze ngaya komashonisa. Waya nokomashonisa? Ngaya komashonisa ngizama nami ukuthi ngipheshe phela manje ukuze ngikwazi phela ukuthi ngitshele umama wekhaya ukuthi hayi ngizama ukwandisa le mali. Kodwa manje akwangalunga kwadleka yona leyo mashonisa ke maye sengiyibolekile. Umashonisa la usemva kwami manje ufuna le mali. Oh, Mr Ngcobo. Mahadebe ngicela ukubuza umbuzo oyi1 nje. Yebo sisi. Le mali le ngoba phela ibiza iphuma emsebenzini beyithini inhlelo zayo ngoba isivisana yaphelele kwi-gambling nje. Yabona nje kumanje ngithuluke ngimanzi nke. Yazi ngishocked ngale ndlela engazi ukuthi ngathini. Ngoba ingane ibhalisile esikoleni and ithathiwe ukuyofundela ubudokotela. Ngoba ngazi ukuthi ngithembe yona le mali ukuthi sithelele yona ingane. Manje mase kunje angisazi ukuthi ikuphi kufanele kwenzeke. Kuyimanje siyalamba la ekhaya akukho lutho. Yazama ngithi akukho lutho. Imina ngigqiga komashonisa ngokwazi ukuthi ngilinde le mali phela. Baba Ngcobo, Sazi-ke mekonje. Baba Ngcobo kuthiwa imali bekufanele ihambise ingane esikoleni. Hayi ukuthi iyokwenza i-computer course kodwa iyokwenza ubudokotela. Okusho ukuthi leyo ngane ibifunda ngokuyimisela. Njengenhloko yekhaya la ke wena ufika kanjani ekhaya njengenhloko uyichaze lolu daba enganeni uzizwa unjani njengenhloko? Ngisehluleke.
ngihlulekile kodwa bengizama khona phela ngithi nami ngizama ukuyandisa le mali. Uzama ukuyandisa. Ngoba phela le mali ephumayo uma uyi-security kusuke ngeyona imali enkulu, akuzona imali enkulu kakhulu kodwa bengizama ukuthi ngihlanganise noma kwenzeke kube 200,000 uma sengiwine isamba esithile kanti angizukwina ngizoluza. Ngaluza kwayona le madlana encane ebenginayo. Manje ke omashonisa mhlawumbe ubakoleta malini? Mashonisa ngimkoleta imali ngimkoleta 50,000 rand. Anizwenje. Lento lena izokwenzana emshadweni wakho uma ucabanga? Kona kuzona indaba ezimnandi lezi. Akuzona indaba ezimnandi. Kuthanda ukuba nzima kakhulu. Mahadebe. Yebo sisi. Ichaza ukuthini lento ngomshado wakho? Yabona nje leyo ndoda ikhombisa ukuthi ayinankondo. Ikhombisa nje ukuthi angazi ngathini. Ngicela ukuthi abuye ezela ekhaya. Ngibone ukuthi ngenze njani. Ngoba nje yabona nje ngijuluke ngimazi ke. Angazi fanele ngithini. Mawucabanga usazokwazi ukumthemba njengomyeni wakho? Hayi akulula ngoba ufana nomuntu ongibetrayile. Mina ngazi kunemali. Azofika naye ezophuma emsebenzini. Mase kunjena kangisazi ukuthi lezi izikweleti zabantu esengizenzile eyingaka ngizoyithini. Ngoba phela nami ngisebenzi ngomuntu ohlala ekhaya. Baba uNgcobo ufisa ukuthini kuMahadebe esalana nje ucingweni? Hayi ngithi yobe nkosikazi. Ayikho into oyixoxisayo baba. Ayikho. Yobe kuzovela ukuvelayo sozama sipatanise. Uzobe qhamukaphi baba? Uzobe qhamukaphi? Noma ngingazi ukuthi uyoqhamuka. Noma ngingazi ukuyoqhamuka kodwa imizamo angeke iphele phela kusazophinde kuzala. Izoqhamuka yazi wazwa ngicasula wazwa lolu usuku lwami. Mina babu Ngcobo kunento engidisturbayo kancane. Ngoba uxolisa kunkosikazi wakho nje uMahadebe ngibona umamatheka udaba lunzima kangaka. So uya understanda into osubalimaze ngayo njengonkosikazi nengane sizothola indaba ezingaka ekhaya. Ngoba umamatheka kwakho ukhombisa mina nababukeli ukuthi iyakujabulisa lento. Uzuzwa indoda udla imali wena. Wayiqeda imali kwi-gambling. Akujabulisi akusempeleni. Kubhlungu. Kodwa manje indlela esifanele ku-acte ngayo angisazi ukuthi isimo esinjena ngizosilungisa kanjani. Nangendlela unkosikazi asekhuluma ngayo sengibona njengomuntu obhedayo. Lokho kwakona kuyaconfuse umqondo. Uyamsola? Angimsoli yena. Kufanele vele kube njalo. Kufanele. Ake sivalelise Mahadebe. Yebo sisi. Sorry Ntombi. Siyaxolisa kakhulu ukuthi kena uthola indaba enzima kangaka ngalendlela, but siyathemba ukuthi niwumndeni nizokwazi ukuthi nilungise lento libe nenqubela phambili. Asithembe futhi nomfana. Akufunde uqamba amanga usuku la nje lonakele. Angazi nokuthi ngizothini kwingane. Hayi ehlisa umoya nizoyilungisa njengomndeni, nasithembe nomfana uNkulunkulu uzoyiqinisa inhliziyo yakhe masethoya lezi indaba. Siyabonga kakhulu Mahadebe. Okay, ngiyabonga sisi. Mr. Ngcobo. Yini nje ongathanda ukutshela ubaba lapha ekhaya ucabanga ukuyogembula ngemali yomndeni? Kumele azi ukuthi ukugembula akusiyona into right. Ngoba ekhathi eziningi akupheli kamnandi. Abaningi abantu sebeluze imizi, baluza izimoto. Baluze okukhulu nganaphezulu kwalokho engilokho nje nami njengoba ngiluzile imali engiyiluzile nje bekuyiyona yodwa vele ngithembele kuyona ukuthi izosiza umndeni wami. Kodwa manje awusasizakala. Egcineni ngenxa yokugembula ngagcina ngilahlekelwa ikona konke. Angenzeka futhi ngiluze nonkosikazi ngoba phela sengibona njengendoda engenangqondo njengamanje. Sekunzima kakhulu. Kumuntu ogembulayo kufanele acabange ukuthi imiphumela yakhona maybe kakhulu. Siyabonga kakhulu Mr. Ngcobo. Balalele ekhaya nayizwela igambling ingaba ingozi, ilimaza umndeni, ilibaze nekusasa lezingane zethu.
Bathi Blaqlife TV siyasizana futhi uma udinga i-counselling sikwazi ukusiza sikhulume sikhombise indlela right ukuze ukwazi nawe ukuqhubela phambili ngempilo. Siyabonga kakhulu-ke Blaqlife TV ukuthi nihlale nathi kulesi siqephu sikhipha izimfihlo. If ukhona nawe imfihlo ekushisayo, sicela bandla usende nje information yakho kule namba evelayo. Ungakhohlwa futhi usubscribe, share and like. Siyabonga kakhulu. Muhatebe.